Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama Pastor Ningi. uNkulunkulu akakulonde kubusisa la khona sibheka nje udaba mobunje ngonjalo yenze kubalekile yenze kufanele subscribe like le video become a member kule channel ungafona kuphela kusuka ngo9 ekseni till ngo6 ntambama after 6 ungafona only if mina nawe sivumelene. Abantu ke bayafona nobabinini ekseni ngo3 ngo4 ngo5 ngo6 whenever they feel like yabo kuyinto ke ngasiyinhle. Abantu they continue using WhatsApp while I tell them not to bayisenza ngenkani but ke so nxusa nje ukuthi kancane abantu be understand ukuthi umuntu nomuntu nendlela asebenza ngayo yabo. Namhla sibheka nje udaba la lukasiphume emlalazi uthi ngicela la kubuza mina ke ngiphupha umuntu wami empeleni umuntu engithana naye esekudeni kakhulu nami nokusho ukuthi ke bebona umuntu wakhe embukela kude. Nake singakusho ngokubona isano sakho sikude noma mawuthi uyaphusheni ubona umuntu wakhe esekudeni kunakuwe. Nakho number 1 uma uphupha isalo sakho sikuthatha njengopawulo uma sikude nawe lokho kungasho ukuthi lo muntu uzokushiya futhi nizohlukana kungekudala. Number 2 uma uphupha futhi isalo sakho kuPawulo uma sikude nawe lokho kungabe kusho ukuthi akasakuthandi futhi usefuna indlela yokuqhela kuwena. Number 3 uma uphupha futhi isalo sakho kuPawulo uma sikude nawe olingabuye nje lichaza ukuthi lo muntu akasakuthandi usekudelile futhi usefuna indlela yokuqhela kuwe. 4 singathi thina uma uphuphisana sakho kungabe kube uPawulo hluma sikude nawe nje usukela ukuchazela ukuthi hayi sisale uxolisa umoya futhi wamukela ukuthi isidalwa sakho sesimqhelisile lo muntu uma kungukuthi ubekuhlupha engakuniki ukuthula othandweni. Kungenzeka umbone lo muntu ekude kanti lo muntu uqheliswa isidalwa ngenxa yokuthi mhlawumbe kungenzeka kube sezoletha inkinga empilweni yakho bese sezoletha ubungozi empilweni yakho simqhelise lo muntu noma kungenzeka vele ubevele ekuhlupha sesiyamqhelisa ke lesidalwa ngoba kuona wonke ama relationship aphela ngenxa yokuthi kudaleke inkinga. Kungenzeka i-relationship iphele ngaphandle kwenkinga but kube kusho isidalwa sakho siyaqhelisa kulo muntu noma isidalwa salo muntu siyamqhelisa kuwe noma esakho siqhelisa lo muntu. Kodwa number 5 singathi noma uphuphisana sakho ngabe kube uPawulo uma sikude nawe ulusho ukuthi nje uNkulunkulu ukukhombisa ukuthi ke usungazihoxisa inhlelo nazo ngalomuntu ngoba ke anidalelwene futhi akulona ubambo lwakho. Kungenzeka umbone ekude kanti wena kade una plans naye kusho ukuthi sale uNkulunkulu ukhombisa ukuthi hoxisa lezi inhlelo nazo lo muntu awudalelwene naye futhi akulona ubambo lwakho uma ekude umbonela kude nawe ngoba eventually nizohlukana vele. Siyabonga kakhulu besibheka nje udaba lokuthi umuntu uma ekude nawe umbonela kude yabo. Siyabonga, be blessed.